Ukukhula sikhule nzima, kodwa okwenza ukuthi kube nzima kakhulu yilaba bebagiya ngezimo ebesingeke sikhone ukuzilawula sibancane sinjalo. Mina ngikhumbula kahle nje benginabangani bami bebabadala nakimi, kodwa nje besidlala sonke ibhola, kungabi nokuthi wena ungishiya nga-3 years ngeke ngidlale nawe. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga bekundlula omunye ubhuti wasendaweni, ngiyacabanga bekanabo 35, 36. Ngidlala nabangani bami, omunye wabo nguZenzele. UZenzele bekana-17, mina ngina-14. Wathi akandlula lo bhuti wathi, "Hey wena mfana buya lana," abiza mina. Wabiza noZenzele. Wabuza uZenzele ukuthi uyamsaba yini lona, akhomba mina. Wathi uZenzele angimsabi. Wabuza mina, uyamsaba yini lona? Ngathi mina, hawu makwenze njani, uZenzele ngumngani wami. Hhayi, washona phasi wacupha umhlabathi wawufaka esandleni, wathi ozoshaya lo mhlabathi uchitheke esandleni sami kusho ukuthi akamsaba omunye. Hawu ngawushaya noZenzele wawushaya. Azange angishaye kangaka uZenzele, wangibhonya ngabuyela ekhaya sengikhala. Bengingamenzanga lutho, naye angangenzanga lutho, kodwa saqathwa umuntu omdala wayengasebenzi, besimazi nje ngokuthi wehla enyuka nje estradini, ubhuti nje esimhloniphayo, kodwa wasiqatha sakona ukuthi sishayane. Nakhona mina ngashaywa. Ngakusasa esikolweni kuyi-Valentine's Day, kugcokwa u-red and white. Ngadelelwa ngokuthi iy'mpahla engiyigqokile akusiye u-red and white. Othisha baze bathi angijike ngiyogcoka i-uniform ngoba mina ngigcokanga u-red and white, njengoba bathi umuntu ozokhipha R2 umuntu ogcoka u-red and white. Ezami iy'mpahla u-cream white no-black. Ngajika ngiye ekhaya, angibuya iy'ngane zesikolo ziyangihleka zithi mina ngiphume ekhaya la kuthengiswa khona umqombothi ne-City Jive. Bona labo bantu manje mabahlangana nathi sebafuna ukuthi masibuyele emakhaya benze kusengathi sibangane. No, hhayi ukuthi njengoba manje umuntu soyahlala eGoli makabuyela emakhaya sonenzondo noma soyaziphakamisa. Qha, indaba yasuka le sisakhula sisadlala emgwacweni, usangidelela ngokuthi ekhaya siphila ngemali yomqombothi ne-City Jive. Ngize ngiphume isikhathi sesikolo singakashayi ngoba ngingafuni ukukhala ngaphambi kwezinye iy'ngane. Hhayi. Manje mawungibona emakhaya sokwazi ukuthi hey nguwe lo muntu, hey dala yagcinana, hey mawuthola isikhathi ubofika endaweni esore nisona, sihlale phasi nje siketch up, hey sichithe isizungu sibukele ibhola sonke. Hey wena boyinkabi yami kwakudala, beyinkabi yakho kanjani? Uhlekisa ngami ngokuthi mina i-uniform yami ayiphelele, uma kuthiwa sijoyishe angibi nazo iy'mpahla zokujoyisha. Yena ayichubeke njalo, angisho vele bongibona sisakhula ngingumuntu obuye ekhaya lapho isimo sisibi ngakhona, futhi bozitshelile ukuthi angeke sishintshe isimo sami. Ayichubeke lapho-ke ukuthi uhlekise ngami namanje ube ngumuntu eklasini othandwayo ngenxa yokuthi wena uhlekisa ngami ngesimo mina engingeke ngikhona ukusishintsha. Asichubeke nje lapho. Hhayi ukuthi umuntu manje sophakeme noma soyaqhosha akasabazi abantu. Inkinga ukuthi wangona, futhi lo buhlungu wabudala kimi angeke buphinde busuke ngoba leli yincebe elingayoze liphole, ngoba lezi zinto bungidelela ngazo nami bengingeke ngikhona ukuyishintsha. Bengizomtshela kanjani ugogo ukuthi ayeke ukuthengisa umcombothi ne-City Jive, kube kuyimali leyo asithengela ngayo iy'mpuphu, enza ngayo sure ukuthi sinazo iy'mpahla zokugcoka, sinazo izinto zokugeza.